Dubula. Dubula. Dubula Mbatha. Bambe la mfana wami. Bambe la Dubula mfana. Bafowethu, ngiyanibingelela nonke eMzansi Afrika. Nama TikTokers nje wonke, ngiyanibingelela bafowethu. Bafowethu, bengazi ukuthi Dubula ngispenda i-weekend yami nayo nayo yokugcina kulomhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlampe ake ngisummarize nje bafethu kancane ngempilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi izinyanga nje ezimbalwa sazana nensizwa ngathanda ubuqotho bayo ngathanda ukuthi indoda e, engazenzi into engasiyona ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye akagcinanga bafethu lapho ke udubula ukwazile ukuthi angithathe the other day angiyise ekhaya kubo la eFosloras bazokhumbula umthiya ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku kunomsebenzi owawukhona I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili enye safica ihlatshiwe enye yahlatshwa ngaleli langa leli esasifike ngalo eh bafowethu saphile nonodubula futhi kwamnandi ake ngiyi fast forward ke sengibuye la kule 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 weekend alemali kuyona ngomgqibelo mhla ka7 ngicele udubula dubula mfethu ngicela mfethu uthi ungiphekezele siyo service ngifuna ukuyo service imoto le iRanger athi udubula ayikho inkinga udlule ungithathe endlini nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyo service imoto eCenturion ilapha enze khona le video le ethi ethi sengihembe mfowethu ngize ngithi namahamba mfoka Mthiya kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke ya sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iseDovers bazokwazi lapha eh eOliven eh ngase ngase 37 yeah sadla inyama nanondubulo sasuka sokuntambama lapha la sokushaya ngisho upast 7 so lokho sihambe ekuseni la hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini the following day ngangisebenza ekuseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka-8 eyi ngivuke ekuseni ngihambe ngiye emsebenzini mangibuye emsebenzini no ngangisebenza u-8 to 5 yeah 8 to 5 6 to 6 ngiqala izolo ngomsombuluko mangibuya ngehla ngo-M1 afone udubula ngesonto mgibo kuphi ngibemsebenzini ndoda woza la kimi ukuphi ngisejulisi dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane ngicela futhi ukuyobona izingane mfethu kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu athi mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale athi ngifuna ukukudlisa inyama ndoda yabona ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu ngeke ngihlale kodwa ndoda anginike location yakhe I remember very well ngasuka ku-M1 ngajoyina u-M2 ku-M2 nga-off ramp ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg angazi uMaritzburg Road or what ngi-off ramp ngawo ngibheke kudubula mangifika ngimthola usejulisi laphana ngasepaki dubula mfethu wala ndoda futhi wena e, engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifike futhi inyama sewuyosile ethi hayi fusek wena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngahamba ngale isitulo nasi lesitulo esilokhu satshekiswa udubula kanje kugcina ukuhlala udubula la usitshekisela kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe ibishayelwa umfana kubo omnyama ukhumbulane emotweni yakhe wangena ukhumbulane nanomshana wakhe ongathi uyisiguqanyana nje omnyama Sahamba saya kwa Steve. Ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenze yonke into ndoda, but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve. Ngangena ngihlanya kwa Steve, sa order inyama, ngathatha inyama ngayinika umuntu owosa. Bafethu, abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yoku-order nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale. Ngaya straight ngawunikeza umuntu owosa inyama. Mfowethu, sicela mfethu usosela lapha mfowethu. Sabuya sinalodubula, sangena emotweni yami le. Ngikhumbula kahle, ngangivule umnyango ngihleli kanje, ngangibeke unyawo la kanje, udubula ehleli la evalile, la evalile ngale, mina ngibeke unyawo kanje. Sahlala senze call na kunomuntu esasimfonela naye so2, samfonela. Saphuma la emotweni, ngathi, "Dubula mfethu, sokulate manje ndoda, asehleni mfethu, hamba uthenga uphuthu no drink, mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda." Ngapho saphuma la emotweni sinalodubula ngo 10 past 6 ngesonto, mhla ka 8. Saphuma emotweni 10 past 6, pake phambi kwa Steve. Mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama lo wesiguqa, sibheke ukuyolanda inyama. Udubula angene esitolo, ungena uhamba nobani? Nomfowabo uKhumbulani, nomfowabo kaNsele, nomunye umjito ohamba ngepholo elimhlophe oyiparamedic. Bangena bawu4, bangena nga mina ngawuthatha inyama ngale. Remember, siphume emotweni ngo10 past 6, awushayanga u13 minutes past 6 ngezwe isibhamu siqhuma ngale, ngezwe isibhamu siqhuma ngale. Futhi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu, seyithuka sonke esasingale kule ndawo eyoswayo. Awushayanga u13 minutes past 6, awazi ushaya. Uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona, mangithi udubula, mangithi hawu, ukhumbula shuthi ukhumbulani ubebaleka esuka kudubula eza. Bafowethu, abazi kwa Steve, usuka la kwi counter uze ngala. Uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona, mangithi ukhumbulane wegqoke iskipa esimhlophe, umfana wakwadubula kudutshulwe ukhumbulane. Okokuqala nje kungafiki ukuthi mhlambe udubula, cause amehlo ami ngathi mangiqhamuka ngaqhamukela kwi passage leya la kwa Steve. Ukhumbulane phela lo bafowethu, khumbulane uyakhala umfana, incane ingane. Mangithi udubu, zavele zehla inyembezi same time, zavele zehla inyembezi same time, same time. Bafowethu, ngizothi emndenini wakathi waka TikTok, abantu bakwa TikTok, umndeni wakaMbatha wonke nobhuti bakaMbatha, bakadubula, engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo, umuntu othandana nodubula, zingane zikadubula, ngifisa ukuthi dudu, ngifisa ukuthi dudu. Mndeni waka TikTok, bantu abangagqamile la kwa TikTok esingabazi, bafowethu, dudu madoda, ayibencane bafowethu, ayinhle lento bafowethu, ayibencane bafowethu. Kusuka ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza ini. Namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini, angazi ngiyokwenzani nakhona. Ayikho into evumayo, akwenzeki lutho. Ngithi dubula mfowethu, ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda. Isibindi sakho, kani yakho, uthando lwakho obunalo ngomndeni wakho. Ngiyothi kubo bonke bafethu udubula abonile, ngithi dudu kubona. Bengazi mngane wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa, bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba. Benginawe umgqibelo wonke, uyangiphinda uyangibiza ngesonto, ungibizela ukuthi mfethu ngizokubona uhamba. Mthiya sontshikazi, hamba kahle mngani wami, uyohlezi unanendawo ekhethekile enhlizweni yami. Ufike kimi waphila impilo ewungqo, waphila ubuwena, wangayifika. Wawudubula Mbatha. Lala kahle ndaba zethu. Yohlezi ngikuthanda mngani wami. Siyohlangana kwelisayo.